UGyobrosa angazi noma une-pride noma unamagqubu noma ufuna ukuyiphembela kabusha iskimu sakhe. Fine lokho-ke ngeke sikuphikise uyena i-head coach. Kodwa uyabona uma ufika ethimini khona abadlali okungafuneke ubakhiphe noma bakuthiwa mhlawumbe awuyimisele ukuthi uyi-starting lineup kodwa babize bebekhona ebhentshini. Uyohlezi ubadinga nje kule game eCameroon isikhala saThemba Zwane laphana besidingeka. Thembi Nkosi-Lorch simdingile. uThapelo Mrena isipiti sakhe sisidingile laphana bafowethu. Zibona abadlali besibadinga ngempela-ke kuleya game le ngoba le genge encane angiphiki yona iyadlala kodwa ishawa experience. Bashawa experience abanayo. Awukwazi ukuthi ungaya kwilokhunjana kwi-tournament enkulu kangaka une-crate eyodwa wena. I-crate onayo umbule kuphela. If kuwukuthi mhlambe akaperform kahle noma uyamshintsha uzofaka iwinga uyiphoqe ukuthi kube yiyona ezo-creator la emva kwama-forward. Abafethu mina ngiboni kahle noma benza ngamasibomu ukhoshi befuna vele siphume. Umrena kangazi wayekweleni-ke yena. Umrena bafethu right. Uyabona nje umrena, uMdawu, uModiba, uThemba Zwane. Ibona dlala abasinika i-consistency labo kusuka kudala. Uma uqala ubala nje lama season bayaperform. So akwazi ukushiya umdlalo njalo futhi ngisho uZwane ngisho kuthiwa kade ukhala ngokuthi wena kade limele noma semdala. Awukwazi ukumshiya. AnganoGibhiti babedlala ngo-Apotrika. Bedlala ngoNakhunjana. Bedlala ngo-Apotrika. U-Apotrika udlala esemdala uyilokhunjana kwiGibhiti. Amagame bengawaqedi. Bemprotector futhi abadlali. Mkhulu umehluko bewenza aze bekathinta ibhola kanye u-Apotrika kuvese kwenzeka into enkulu. Enze one pass mhlawumbe igcine kungena igoli. Ne-Al Ahly futhi ibimsebenzi kakhulu uzwamdala u-Apotrika. Kade waseqala edlala. Mina ngempela isizathu sakuGyobrosa sidala ukuthi ngempela egcine emshile ngempela uZwane ayangazi mina bekuyini ngempela. NoLodge hayi ngeke bafethu. Ngikhayile futhi ngangabikho ka-Rainers mina. Ya uForced right udlala phesheya kodwa yazi khona bengingikhalele khona ngibuka ukuthi yabona nje basipresse kanjena lana sekufuneka uRainers nje athathe ibhola avese abahudule straight. If kuwukuthi iplan yokuthi sidlala phansi ngama-counter iyasixaka noma ayiphumeleli leyo plan siyashintsha sifaka uMakgopa. Lapho-ke sesimele uModiba athi ukuphusha kancane.